ngiphathiswe ukuzofunda izwi lokugcina uJesu Kristu alisho esesiphambanweni. Yona indawo engime kuyona iyangisinda, angiyijwayele. Kodwa-ke uthe umunwe kaNkulunkulu mosungikhomba, ngathi uNkulunkulu ngamcela ukuba ngiphe amandla ukuthi izwi lakhe ngilihambise ngendlela. Sesikuzwile-ke bazalwane, wonke amazwi uJesu Kristu awasho esesiphambanweni. Uhluphekile, wabhinqwa, walinyazwa kabuhlungu. Kodwa lapha kuLuka chapter 23 verse 46, uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawuyeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Awona-ke amazwi okugcina la uJesu Kristu awasho esesiphambanweni. Esedlule ey'ntweni ey'ningi ezibuhlungu. Ngithe mengifunda lelizwi ngisengedwa ngafikelwa ukuthi uJesu kuningi ubuhlungu adlule kubona, indodana yaNkulunkulu eyodwa ayeyithanda kakhulu. Kepha uNkulunkulu uthe menenjongo ngaye ezosula izono zethu siyizona emhlabeni. Wadlula kokuningi, wadlula kokukhulu ukuhlupheka. Kwazi noma sebembhinqa bethi wena awusiyo yini uKristu na, awukwazi ukuyisindisa. Akazange akubeke engqondweni yakho ukuthi yena uyindodana kaNkulunkulu eprecious, ebalulekile. Kepha uhambile uhambo uNkulunkulu ayembekele lona ukuze azofeza injongo kaNkulunkulu emhlabeni, ukuze azosindisa impilo zethu, azosula izono zethu. Akazange asho okuningi, wayinikela ngempilo yakhe yonke wazendlala phansi. Wavuma injongo kaNkulunkulu. Egebisa ikhanda lakhe nje ngiyafikela ukuthi uJesu akahlulekanga, kepha wanqoba isono ebesosise ekubhubhiseni. Kusona-ke lesi sifundo nami ngithintekile, ngayezwa ukuthi uNkulunkulu uyasifundisa la ukuthobeka, ngoba uJesu Kristu wayithoba eyindodana kaNkulunkulu ayithandayo, yona yodwa ezelwe nje ngakho kodwa. Kepha wangayigaja, wayithoba, wavumela injongo kaNkulunkulu. Ngabe nathi-ke sisekhona la endaweni yasemhlabeni, ziningi izimo esidlula kuzona, kepha kwesinye isikhathi siyahluleka ukubona inhloso kaNkulunkulu anayo ngathi. Uze kube kwesinye isikhathi njengoba noJesu adlula kulezi zimo ezibuhlungu kangaka, omunye umuntu noma mina nawe mhlawumbe sasingabe sesihlulekile, siyazi inhloso nenjongo kaNkulunkulu, kodwa sihluleke endleleni. Ungangaki-ke kodwa uJesu yena wakwenza lokho waze wafika ekugcineni. Siyibuze sisabantu basemhlabeni ukuthi njengoba usho novesi 45 lapha ukuthi wafiphala ilanga, isihenqo sethempeli sadabuka phakathi. Isimo-ke uNkulunkulu mesefuna ukuthi uyithobe, kwesinye isikhathi asivumeli, siyashintsha, kushise kube kubi, njengoba uJesu Kristu naye adlula khona konke lokhu. Kepha thina siyibuza ukuthi masishintsha isimo siba sibi, siyoyikhohlwa yini njengo uNkulunkulu anayo ngathi. uNkulunkulu akasisize noma kushuba kuba kubi, ziningi izimo ezenzekala empilweni. Uyimanje umhlaba uyazamazama, kwenzeka izigigaba emva kwezigigaba. Kwesinye isikhathi sihamba indawo lapho sifuna khona ukukhohlwa ukuthi uNkulunkulu singabonakali ukuthi siyamazi. Kepha izimo meyishuba kanjalo ziya ngokuba nzima, siyokhohlwa yini ukuthi injongo uNkulunkulu asilethele yona emhlabeni ithini. Engathi angasisiza uNkulunkulu kulesi sifundo sithole ukuthi ukuthobeka kuyinto enjani. Sibone uNkulunkulu asisize sikwazi ukurecognize even ezimeni lapho ungabonakali khona, sikwazi ukufunda silalele injongo nenhloso anayo ngathi. uNkulunkulu usikhombisa ukusithanda kakhulu bathandekayo, ngoba ukuba akazange anikele ngendodana yakhe yodwa ayithandayo, ngabe namanje sibhubhe esonweni. Kepha usithandile, wathobela umthetho wababa wakhe. Kubuhlungu kunjalo, ebhinqwa, elinyazwa, wagobisa ikhanda, wathobela umthetho kaNkulunkulu. Wasithanda kwangoba ukufela lo izono zethu kwangayona into elula. Siphinde-ke futhi ngibone isifundo lapho khona uNkulunkulu usifundisa ukuthi
lapho sesibhekene nezikhathi ezinzima, siyibeke impilo yethu ezandleni zaNkulunkulu. Simthembe uNkulunkulu ngey'mpilo zethu njengoba noJesu Kristu wathemba, ngoba wayeyazi injongo kaNkulunkulu ngaye. Akazange aloke engabazi ngisho esezubuhlungu. Waqhubeka wabeka impilo yakhe ezandleni zaNkulunkulu, washo wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo njalo wafa. uNkulunkulu asisize ezimeni esibhekana nazo, sikwazi ukuthi singakhohlwa injongo yakhe. Ngingazoba mude nje, khona nokunye okungithinte kakhulu ngoba lapho eseqedile esefile, lithi uvesi 47, induna enkulu ibonile okwenzekileyo, yamdumisa uNkulunkulu yathi, nempela lowo muntu ubengolungileyo. Siyafunda la ukuthi uNkulunkulu uthobile uJesu Kristu wenza intando kaNkulunkulu. Ngokuthoba kwakhe waphenduka induna enkulu, yamdumisa uNkulunkulu, yathi ngempela lo umuntu ohambile ubengolungileyo. Nathi-ke mhlambe singathatha isifundo la siyibuza ukuthi ngokuthoba kwethu, ngokulandela inhloso kaNkulunkulu ey'meni ezinzima, lapho isimo singavumi khona, bangaki abayomdumisa uNkulunkulu bebona nje ukuthoba nokugobisa amakhanda silalele inhloso kaNkulunkulu. Ziyaphenduka izimo emhlabeni, kushube kube kubi njengoba namanje kwenzeka iy'khukhula, kuba negigaba zoluthingi. Kukhona nezimo nje ezike zisifikele sabantu ukuthi mina ngiyazazi ukuthi ngubani emsebenzini, mina ngiyazazi ukuthi ngubani ekhaya, ngibaluleke kanjani. Kepha sezenzeka zonke lezo zimo, siyakwazi ukuthi siyithobe, sikhumbule inhloso nenjongo uNkulunkulu anayo ngathi. Ngoba ngelinye ilanga iyasitshela ukuthi khona bayophenduka badumisa uNkulunkulu ngokubona ukuthoba kwethu sihambe sithobekile phambi kwaNkulunkulu. Wazenza-ke uJesu Kristu wakwenza konke lokho, ngoba futhi ngisho ukuthi ngokugobisa ikhanda lakhe anikele impilo yakhe kuNkulunkulu, mina ngokwami ngibona ukunqoba okukhulu, wangabona ukuhluleka nokuhlehlela emuva. Kepha uJesu Kristu wanqoba isono esamina. Inkosi nayithele umusa.